sihamba siyodlala neMexico bathi abokufika abasupport nakancane bathi bafuna sishawe into ongazi uyibone siyashintsha ekutheni nabahambe onganamaphepha eSouth Africa sithi ozela enza ubugebengu sithi abadayisa idakamizwa sithi abathatha izitolo la sithini angithi wonke umuntu unekhaya la azalwa khona lento yokuhamba belala ko-home affairs belala emapaki bethi ingoba siyabahlukumeza umuntu ubanjwe yini ukugoduka ekhaya sengikhulume kakhulu kanti angakazithuli lokuthi ngubani sanibonani igama uJacinta uZinhle uMangobese wakaZuma uNqamalala uMsholozi uMatomela uLugaju ngila namhlanje ngoba kuthiwa sizodimanda ongokwethu okuyiservice kuthiwa umasipala weTheku awusinike okufanele thina manje izathu sokuthi bengasinike okufanele thina ngoba busy banika abantu ekufanele ngaba babanike lamabhilidi kuhlela abantu lapha yana singabazi ubani wena eSouth Africa ufanele ngabe uhleli lapha yana ngoba ithini uyazi isimanga ukuthi lezi izitolo lezi izitolo la sathi siyobuza umasipala ukuthi ubanika kanjani abantu bokufika izitolo banawo yini amaphepha kuyiwona wona wathi umasipala awukucheck bona lokho phekwa lokho bathi kuba khona umuntu oyedwa oba nepermit bese enikeza laba abanye so inqoba le itolo la kufanele ngaba zikho ngisho la 342 weyitolo phekwa lokho lezi itolo angithi connect into ekuthiwa environmental compliance la ucomply khona nezinto zokuqoqa udoti kanjalo manje isitolo masingabhalisiwe ngokusemthethweni abakwazi ngisho ukuzolanda udoti ngendlela ekufanele mabengawulanda udoti ngendlela efanele laba bayawuthatha udoti bawujikijele ngaphandle the time bewujikijela ngaphandle ungena kephi ungena la ngaphansi kuma-drain lama drain efanele ngabo ahambe amanzi ngenkathi kunetha amanzi ehambe uthatha wonke lo doti udoti usugcwele emapayipini bese kuba khona lento ekuthiwa ikhukhula so silala nje ikhukhula idala lezayitolo kanti yini efanele siyenze kumasipala ukuthi uhulumeni usilalele ukuthi mesithi umthetho ukhona uyanivumela ukuthi nibaxoshe yini enzima ngokuthi nithathe umthetho lo enawo niwusebenzise kanti ubani ofanele ahlupheke thina ngifuna ukuntshela nayi into yokugcina engizonitshela yona sibonga kakhulu iMK ngokuthi lisukumele lo daba lokuthi sithole imfuno zethu siyabonga kakhulu ngizonitshela izinto ezimbili ke bese ngiyahamba eyokuqala nqa eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasili ngizoyibamba lapho nje ningayenzi into engasile ngomhla 4 November asikhona ngephutha silange nxa yamaphutha asawafuni ke amaphutha manje ongokwethu kuzobuyela kuthina ongafuni futhi ukusinika lokho noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukusinika ongokwethu aseyivoteli niyangezwa asiwenza umbhedo ngomhla 4 ngizohamba ngizofika njengesiphoke ebusuku mawulele manje umbhedo sengiyivala ngibonga kakhulu nobuholi beMK for isimemo namhlanje ngiyazi ke sekuzonqanqalaza yonke indawo ukuthi sasivele sibonile ukuthi le march and march istokfela sakaZuma anginendaba okusalayo
Africans ayi-MK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo repatriate ayele. Maku istokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Angeke phela size sitshelwe thina njalo makufanele senze into kube kufanele kube khona sincetheza kubona. Yingakho kuhlala iminyaka emingaka singayithola izinto esizifunayo ngoba mawufuna into kufanele uncetheze wikhansela. Uncetheza la kwikhansela. Ikhansela kufanele uncetheze kuwena ovotayo. Akho khansela solincethezela la. Niyangizwa? Ikhansela ifuna uncethezela alihambe nabahambayo. Ikhansela elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo ngomhla 30. Niphinde ningilale lokugcina ke. Ngithi mina makhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke na yonke leminyaka nawe zonke lezikhathi. Mebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Niyangizwa? Nilithathe nenze ngisho ibrayi ngaleyo grosa. Mebenika iskipha nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base nimopha. Niyezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thathe igrosa, niyangizwa? Thathe igrosa. Kodwa ngomhla ka4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota wena wedwa ozoba ukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi uvotele bani yeso. Masuvota uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela salincethezela kulonyaka niyangizwa. Akho ngisho uhulumeni soncethezela kulonyaka niyezwa. Ngoba nibangaka nje ningitshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asisakwenzi. Sengivala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June niyangizwa. Ngithi ubani? Ningizwe kahle ngithi. Ngifuna ngenzele into eyodwa nje ngomhla 30 June noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona oyedwa ngicela ukuthi aye esitolo ayolutha niyezwa. Akhona oyedwa umuntu okufika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa Nkosi yami arams enkosi ishayiwe Jesu oh shame ama South Africa ama vigilante. Kuzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe. Lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba siyenza. Siyenza ngoba unezingane and uma izingane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli leyo ngane yakho ngelinye ilanga ngiyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Lama drugs abayifida ingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga ngase kube yakhe ingane. So ngithi kunina ngomhla ka 30 asintshontshe asiluthi. Into esiyenza ngomhla ka 30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni? Anizwa? Abenze njani? Ngomhla ka 30 sithini? Hayi ngizohamba mase seninginika umfutho kokugcina. Sengizohamba. Mhla ka 30 sithini? Ngishabune izingane ezu7 sithini? Ngishabune isitolo sakhe uRejanshiri la khona sithini? Ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika amaphepha awantshontshe lapha ka Home Affairs nale gebengu zakhona sithini? Sithi lelizwe elethu. Lizwe elethu. Eyethu South Africa eyethu. Amandla. Ngiyabonga.
Shona usikizi uha Shona siyabonga kakhulu mama uZuma Mangobese Jacinta iqhawe leAfrika elizosilungisela ilizwe lethu so tetela nje upholi baseThekwini mhlambe angidlulise lo myalezo ukuthi ozosamukelela imemorandum ukhona manje ngokuthi umkhonto uyawuxwaya usaba ukuthi ngakwazi ukungena kwistage la sami somkhonto cha ukuze ayithole imemorandum ulungela ayisayinela khona uzoyisayinela ayithole uzoba nje ngale asayineke ayithole imemorandum cha umkhonto uyagwaza phela gwaza umkhonto gwaza gwaza Chichana mkondo chichana Chichana mkondo chichana Chichana mkondo chichana Upholo waseThekwini akulona kitiye uzanele le okwamakhanya akulona itiye Amandla awethu amandla awethu viva MK viva viva MK viva viva Nxamalala viva sihole Nxamalala sihole sihole sibonela nomvalo sihole sihole Nxamalala sihole sibonela nomvalo sihole amandla viva eThekwini region viva amandla awethu sanibonani comrade ngiyaphila Nkosi yami siyabonga amaqabane igama ngiye ngasho ngale bathi uzanelwe kaMakhanya oqhamuka esinqawunqawini qhamuka kwaMashu akusilona kitiye oke washo ubaba uMakhanya akusilona itiye futhi kade khona uJacinta oqhamuka kwaMashu nozanele lo oqhamuka khona kwaMashu lapha eWard 47 eKenik Ndlovu zone umuntu abonge amaqabane ngihamba nosihlalo wami la uComrade uNkosiwa kaMthembu oqhamuka eGedle ehlekisa zone usihlalo wethe kwama elections sicela ukubingelela ubuholi bethu bonke obukhona ubuholi beprovince bonke obukhona sibonge sibingelele ama MPLs wonke akhona umkhonto wesizwe sibingelele ubuholi benational ubuholwa uComrade usibonele uNomvalo sibingelele ama comrades onke ama religious akhona sibingelele Women's League sibingelele bonke ubuholo obukhona bomkhonto wesizwe sithi all protocol observed kungesekuningi ke maqabana umuntu angakusho njengamanje sicela nje uSG wethu mhlambe mesukuma sincome siyitheku ngicela nje le ukungayihlonizi maqabana kuyagijinywa ke eThekwini sisanda ngena nje kuyalena le SG but ngiyacabanga ukuthi turnout ibe impumelelo yes ilokho nje sicela nje ukubonga nje ubuholi bonke beThekwini region obukhona bama elections obekiwe kuyasetshenzwa maqabane sicela nje ukubonga nonke ama MK amahle sibonga isupport wo wonke ama VDs siyasithi umkhonto awuphili eThekwini region but uphila kuma VDs angithi ila uphila khona umkhonto akuningi umuntu afisa ukusho maqabane size mashini sizokhuluma nomasipala weTheku sifuna imfuno zethu mina ngihlala kwaMashu ngengize ngisho section but umuntu la eqhamuka khona maqabane sifika ibhamu ubusuku nemini sivika yonke into sivika imigaqo eqhume amapayipi imigaqo exhaxhazayo kuyimanje umuntu ushiya amanzi awekho siphila ngamawaterkani kuningi kodwa ke sesithi sekwanele maqabane kodwa kamandla kupha amandla akuthina ngithi njobe kuthina amandla sithi sekwanele ukhulumile ke uComrade uJacinta la nami ngifisa ukuhamba emazwini akhe ukuthi amandla asemasebeni amandla akuthina
kuko konke okwenzakalayo maqabane bangaqhamuka nani bangaqhamuka namabhayi bangaqhamuka no 200 rand bangaqhamuka nani bashutheke labashutheka khona nama grocery konke thathani but kuyi ballot box usukuwedwa baningi engabe bakhona la kodwa siyazi ukuthi bayafisa bayabuka emafonini kodwa ngoba mengasebenzela bazophuca umsebenzi siya understand kodwa sithi lapho bekhona ngo November 4 bayifaka icross lapha na kumkhonto wesizwe amandla semasebeni umkhonto wesizwe uyaphila maqabane uphila kuthina awuphili phezulu ngiye ngathi ngale kune phase esizongena kuyona le phase izothanda ukuba nzima kodwa isidinga thina sicabanga ukuthi kuphe sikufuna ngomkhonto wesizwe ngizophinda le ngisho maqabane ukuthi konke okuzokwenzeka going forward ngicela sibe kumkhonto wesizwe phambili kuwo wonke izinto ezizokwenzeka asibeke umkhonto wesizwe phambili lelitheko siyalidinga mhlambe njengoba sinamawata 112 mesibanikeze noma u2 kuphela mhlambe sobe sibadabukelile so siyazi bangatholi lutho lokho kusemandleni enu kangithi njengamanje siya ku June 2021 wama voter registration donsa wonke umuntu osekhaya ahambe nenze sure ukuthi uregistile for ukuvota ngithi wonke umuntu ekhaya kubalekile ukuthi angahambi wena wedwa uyovota ngo November 4 kodwa donsa wonke umuntu o above 18 osenelungelo lokuvota siyovotela umkhonto wesizwe konke kusezandleni zethu maqabani siyalidinga leli theku siyathembisa mina ngiyafisa nazi ukuthi umkhonto wesizwe uyaphila konke okwenzakalayo uyaphila umkhonto wesizwe ngoba uphila kunina singawudedeli maqabani ekhaya lethu leli silakhela umsholozi elokugcina maqabana lisekhe elinye senzeni ishona ke ukuthi kulonyaka siqopha umlando ama local government oqala omkhonto wesizwe sawuqopha umlando 2024 asiphinde siqophe maqabane usazongiphuca umakhanya ngiyaxolisa Nkosi yami amandla awethu siyabonga maqabane.